Phela ufike kanjani la sukhona semsakazweni manje? Kwathi 2013 hayibo ngayizwa lensizwa BK Mabrigado akulana. Thatha lapho ukuthi hayibo ngiyamthanda lo msakazi. Ake ngizame ukuthi ngimlingisele. Masinibingelele kuSiyavusana podcast. Usipho kaMhlongo lo nje mara kaMgabhe eyaduka iminyakanyaka uMr Pepe. Namhlanje sikhuluma ngokuthi abantu abasha amathuba abanikeze noma sebezikhombisile ukuthi banalo ikhono lokwenza izinto. Namhlanje ke sihamba nensizwa yakwaMtembu Sandile abayibiza ukuthi uSandra. Lensizwa isibonisile ukuthi inawo amandla, inawo amagalelo okwenzeni izinto. Izoke namhlanje ke isithatha isibeke ukuthi ingubani ivela phi singana nesikhathi ikhona kule ndima. Bangabe bokuqala namhlanje siyocela ukuthi nawe uze ukwazi mhla sikufake into entsha ukuyithola usubscribe uphinde ulike. Uhlelo namhlanje lixhaswe abakwa Herbs. Is a herbal tinctures ezikwazi ukuphilisa abantu enyameni. Mangilana ubingelela la. Yebo. Ngizwe umsakazi. Yebo. Ukuthi nanga umuntu omsakazi. Akufanele uze uprove ngeindlela. Yebo. Uthi uma ubingelela you are a presenter, ungene grooming by usemsakazweni uzokhula ufike kwenye level. Ngikubingelela Sandile, sizofika mathupha ndoda. Kudala zami ukuthintana nawe kodwa kwenze njani? Ukuthi usengaphakathi asibingelele nababukeli emakhaya Siyavusana podcast. USandra Sandile Prince oduma kakhulu kuyindaba zakaBhoqo. Oduma kakhulu futhi ngekhono lakhe lokusakaza. Ongefihle nje man. Ngekufihle lokho. Uqinisile impela kusobala yikho besifisa ke sihlangane nawe. Uvela lapho Sandile. Ingakho nje ungibizile ngila. Sizobabeka esithombeni kabalaleli ukuthi lensizwe ukuthi uSandra Sandile Prince abanye isibongo ngengazisho kakhulu ngwakaMthembu. Ngidabuka endwedwe esigodini sakaMathambo owela ngikhule khona ngelusa ngafunda inkani ngaqeqesheke entweni eziningi njengoba nje namhlanje sengize ngadibana nawe nginsizwe ekhulele emakhaya. Uyakwazi endwedwe? Ngiyakwazi ndede ngelishwe elikhulu nami ngibuya ngakho. Umkhaya wakade kunje ikho nje lokho ngikhandela ukuthi awusondele ukuze ngizwe le ndoda enamaganga ayivela. Awu ngiyathoba kakhulu wemkhaya sibukhoma-ke la kwiSiyavusana podcast. Njengamanje wenzani Sandile? Njengamanje nami sengigxile kuzinkundla zokuxhumana. Noma-ke eminyakeni edlule ngike ngaba umsakazi. Ngaqala ukusakaza kwiSiyathu Suka FM ngo-2018 ngoba bengigraduate lento ukuthi one day ngiyafisa ukuyibona ngumsakazi. Ngoba ngithe ngimncane kakhulu ngangena ngobizwe lokuthi angibe umsakazi. Kwaku 2003 ngina 7 lapho engaqala khona ukuthanda iradio. Akhula ke nayo lento ngikhula nayo ke lento kwaze kwabe sekuthini ake ngiyipractice ngiyenzeke. Kodwa ngithi time usentweni ukhula ila uvulela khona umqondo njengoba nami senizona lezi zinto zama podcast. Ngithi uyasazi indaba kaBhoqo. Indaba zikaBhoqo ngikubone khona phela lapho ukhuluma nabantu ngathi le ndoda lela ngoba isencane ngeminyaka. Le ndaba ezinkulu kangaka isithathaphi? Ngoba phela uSandile mawumbuka eminyaka usengaphansi impela kodwa izinto zenzayo zinkulu kakhulu. Okulandelayo ke mhlambe ugqozi ngale ukuthi uzalwe nayo lento. Yehalela. Ugqozi ukuthi uqhubeke naye. Ngabe ubani ngengeze ukuthi uwangeke wanyathela emagcekeni asewukhosini kwakwenze nje awuthatha umbeke. Bengicatha nje ngibusele emuva umuntu owangenza ngathanda ukusakaza uJathi uGodi njengoba ngishilo ukuthi lelo ubizwe lokusakaza lengena ngina 7 ngimncane kakhulu. Ekhaya bengikhula ngihlala nogogo nomkhulu umkhulu lokumuntu othanda iradio ke lokho eyidlala ngizwe lento engicika nginga-understand ukuthi la bantu abakhuluma eradweni yini yabo. Wazi kumgqibelo ngelinye ilanga nje hawu kwangena uJathi eyibongela ngilokho ngimlingisela ngoba iradio bengilala kakhulu ngama weekend umgqibelo kanje esakazo uMaskandi wayefika ena 22 ethi uJathi umfana omuhle ofana njengoMthembi. Ngilokho ke lento ngisho ke kanti izongena ngaphakathi kumini sibuilder ke lo msakazi. Ngakhula nayo kanjalo ke lento le. Kwathi 2007 hawu wajoyina ongizwe. Hayi ngathanda kakhulu lo lahlelo sekhona umfuka amacengwane. So nje ngagcina sengibalengisela bobabili yabo iradio yakhandela kanjalo kumina.
uBK nje lo msakaza naKhozi naye ngimxoshe nje ngo2013 sengivele sengiqeqesheke kakhulu. So ke isikhathi isikhathi uyipractice lento ngiyezwe usemncane ngo7 bukhala uzenzela uqanile kuma phambi komboko nawe ukupractice nokuthi nje njengoba sengize ngikubona ngithi sondela ngizwe ukuthi uvelaphi ungaki iminyaka uyenza lento ukuba semva kombhobho ngoba kunomuntu mina ongalinda amathuba ukuthi mhlambe ngizwe ngathole la ngikhona ngiyakwazi ukuthi ngizenzele ngangifunda eqinisane high school la ngaqala khona yami online radio engabe bikho nje ama online radio ngale minyaka u2015 ngiqala ngisakaza ku WhatsApp ngaqoqa abalandeli ngayenza igroup lapho okuthi njalo ngilehlela maphume esikoleni ngihambe ngifike ngirecord endlini mase ke ngibasendela lo podcast leyo be streame abantu bengilalele kanjalo lento ke ngakhula nawo kanjalo ke ngoba ngithema ngiqeda isikole ngithema ngifika nje emsakazweni iseso FM kwangathi ngomsakazo omdala kwakhale ngabafica khona bethi hawu lensizwe ivelaphi insizwa enekhono elingaka ebabazeka ngaka mhlambe laba abaphambili abasakazayo mhlambe nabanemali bangasiza kanjani abantu abasathuthuka njengawo ngiyazi mhlambe afisa uba istudio sakho esifully equipped yini mhlambe ongathi ebanga ukuthi ungakwazi na ukuthi ube ibrand le esijwayele esiyaziwa umhlaba wonke ngabe khona mhlambe lapho esingasiza khona mhlambe njengathi nabantu sebebadala hayi ngokusakaza kodwa sibadala ngeminyaka ukuthi mhlambe makunje yini esinganilakelela ngayo ukuze nivele ngoba imarket le igcwele le operator kuyona cha ikhona imisakazo yemphakathi lapho esithola khona ithuba lokuthi siqeqesheke uthole experience kuba se radio njengoba ngishilo nje ukuthi kungisizile ukuthi ngiqale kuyisaso FM ngaqala kuyiVibe FM ikhona imisakazo enjengozilo mzansi oNanda FM noma ke ngesikhathi manje sekunepolitiki sekunepolitiki kakhulu nombani uzolanda ihlobo sakhe singaze lutho ngombhobho uzofaka imisakazo nombani landa umngani wakhe angazi nangokuthi isakaza kanjani uyabo ugcina sekuvaleleka thina abantu ke abane talent abaphili kukanjalo ke naphezulu thola ukuthi umuntu ku social media unama followers amaningi athatha nokumbhobho uyabo njengoba nje ikakasi lenza linika o-Dream Team abantu akaze besakaze indawo kuthiwa abasakaze lapha ngomgqibelo uyabo kulando osomizi ngoba badumile ku Metro kuthiwa abantu kumbhobho abantu akaze beyibone besakaza befisa ukusakaza yabo gcina sekuvaleleka thina ayikho indlela ukuthi lapho unjomani unemali uzongangisiza ngifake emsakazweni noma ngitrainer cha ikhona imsakazo esinika ithuba la volunteer khona sitraineke mina leso sigaba ke sengidlulile kusona cause ngiqale ngo2018 ukusakaza ivolunteer kwaze kwaba unyaka 2023 njengoba kulonyaka ngibe sengiqale yami podcast njengoba ngishilo ukuthi mina angeke ngilinde amathuba engawazi ayofika nini kodwa la ngikhona ngiyakwazi ukuthi ngizame ngenze lento engifisayo kusho ukuthi ke mhlambe naye amathuba okungena emsakazweni nje ubiza nje ukhozi ngabe mabe bayakhangisa noma umuntu uzazisa kanjani usefikile ukhozi luthi kunendlela yokuqasha ilona elilandela bona ngithi ukhozi ukhozi nje malambi lona elilandela amachwane yabo liqhokozele nje yabo futhi ke bona basebebonile ukuthi ngile products abayifunayo bazongiqhoboza bazonokha ibona bazoqhoboza mina cause ngingawathumela amademeze bo100 uma bona bengakayiboni lento abayifunayo ngami noma sengiyathele ngasakaza noBK lapha futhi angiyona lento edlekayo ukubona sibonga ke mntamthembu ngempela lendlela ebeya ngayo indaba yakho into niyayizwela nani ukuthi into ayaziyo akhuluma ngayo engaphakathi kuyena hayi ukuthi into ayibambe ngoba kukhona umalumo wakhe unike ithuba nje ngisakaze umuntu ongazi ukuthi mhlawumbe engathiwa ngiyasakaza loba ngithi ngifuna ukusakazela ukhozi ngingenzani okay ungakasakazi nje mhlambe yini ongayenza ukuqashisa ababukeli bethu njengoba sithi nje sixhaswe i-herbs mhlambe yini ongayibeka lapho siza ukuthi indoda iyakwazi ukuthi abantu bayilalele ngento abangayazi ngithi into entsha le uyi-herbs ayaziwa yini ungayibeka kanjani lapha sifake kule link le engizoyishaya ngisakaza
ngoba phela kubalulekile ukuthi uma umsakazi ufana nomuntu opromotayo ukuze ngene imali emsakazweni. Akunjalo ngempela emsakazweni uKhozi FM sigiya ngengoma. Hello migama nguSandra Sandile Prince ngakamthembo samba kamnasi ukukhoma 100k iMasinga Road kungumgqibelo. Arakatha. Wena ufike kanjani la sukhonza emsakazweni manje? Wathi 2013 hayibo ngayizwa lensizwa PK Mabricado akulaka. Thatha lapho ukuthi hayibo ngiyamthanda lo msakazi. Ake ngizame ukuthi ngimlingisele. Manje ukhiphe ikhophi kaBK. Bathi ngikhiphile mfethu na kanjani ngoba inombolo izona eyishilo zasho ukuthi Sandra hamba nale competition kalingisa umsakazi kalingisa uBK. Yebo manje mhla iseqophile kumlando nje ngibukhoma nawe. Sigiya ngengoma no BK.